ngaba umfazi wami nesoka lakhe kwami belalana njengenjalo ke uyalamkha ufollow bese ungangiphikisi ngoba kuyona yakho. Part 2 lo guys ngeke ngisawuxoxa omunye. Guys angaze ngibe ne trauma nje. Njalo siyabuya isithombe indlela kwakuyiyona ngangidemonstratela kwakuyistela sezinja kusofa wami. Kwaleso stela sezinja mina unkosikazi benqaba kimi mengicela istela sezinja. Ake impi ke yasuka ke uye lona ke yimi lona ke sicingana nomfana sefihlelana o5. Kodwa ngangwina angibalule lokho ke. Wasizwa intombi yakhe yavuka ke yamlekelela ke banqoba. Ukuhlungu kakhulu ukuthi bangishaya ngaze ngaquleka. Kwami ngicabanga umuntu ekushaya ngento zakho kwakho. Nganginesagile sasihlala la e-dining room. So lo mfana wathatha sona. Uyezwa. Okay ngisakhumbula okunye kodwa engikwazi ukuthi bangithela ngamanzi ngavuka sebeqedile ukungishaya. Babaleka kuhamba isikhathi ke sacingana ke kucaca futhi ukuthi la sitholela khona kuyoduma izulu lezandla. Ngangiliphethe nangalelo langa but angisebenzisanga. Ngiyambonga omdala wensuku namadlozi akithi ukuthi enze lo mfana ngamtholi ngoba nayo besho kubantu ukuthi la ngombona khona ngomshaqala. Kodwa bengizozuzana ngangizozuzana ukuhlungu ngagcina sengidayisa umuzi wami enganguthanda kakhulu ngoba ungibuyisela isithombe indlela edonuse ngayo. But yeah guys mufika kule situation enje ngiyacela ungareact mntaka baba ngoba uyoba ihero ka 2 minutes ka 2 seconds in fact usaphula itrick emveni kwalokho uyohlala ejele. Ngiyabonga bafethu akusekho konje.